أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Egameni lika Allah onomusa onesihawu, ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Ungahlanganisi amanga neqiniso. Ungafihli iqiniso ulazi. Ungahlali phezulu kweqiniso ulazi. Amazwi omdali lawo engiwakhotha kwiQuran engcwele ukuthi iqiniso likhulume njengoba linjalo, ungahlali phezulu kwalo. Siyaqhubeka ke ingane zakwethu singena kwiTestamente elisha. Mawubheka ke la kuTestamente elisha lencwadi zakhona ziqala ngokuthi azisathi Mateyu, azisathi Marko, azisathi Luka, azisathi John, John. Sezithi ngokuka Mateyu, ngokuka Marko, ngokuka Luka, ngokuka John. Uyazi ukuthi bashintshiswe yini? Incwadi kaLuka uyifunde lapha kuLuka 1 uzokutshela uLuka ukuthi mina into engiyibhalile ngangitshela uTophilus. Ngangekho, I'm not an eyewitness, angizange ngibone, ngangitshela uTophilus. So njengoba ke bethi manje ngoku bayafunisela sekuyijournalism, ungqoka kasekho. Bakutshela ngenzwa bethi manje bathathela indatheli lezi ezikhuluma la. uLuka kwakuyindatheli enkulu eyezwa ngoTophilus yasiyabhala. Bonke labantu laba njengoba kuthiwa ngokuka be careful maAfrika. Sebesibhayize sebasiqeda. Ulaleleke emva kwaloko emva kaJohn kuza bani? Kuza izenzo. Izenzo ziphi maAfrika? Izenzo ezasale zenzeka uJesu sehambile. Ezifana nani? Ezifana nokubulawa kwabafundi bakhe ngoba babekhuluma iqiniso, babelokhu bemile eqinisweni lobunye bukaNkulunkulu, belwa nalobuthathu bukaNkulunkulu abasebeza nabo oPawuli nabanye amaRoma namanye amaJuda. Laba babelokhu bemile ekuthenini uJesu thina wasifundisa ukuthi akayena uNkulunkulu, akazelanga kukhonzwa, akafune ukudunyiswa. Babeshumayela lokho lawo bafundi labo babulawa. Iya lapha kuZenzo 12 uzobona into abayenza. Babulala uJakobe wayemfundi kaJesu, uPetru bahluleke ukumbulala, babona ukuthi ngcono bambophe. Yafika ingilosi yazomkhulula etilongweni, umfundi kaJesu. Ezinye ke zezenzo ke lezo ke ezenzeka ke uJesu sehambile. Nokuthi ke abafundi bakhe ke baqale manje babalokuzana babanika igama lobuKristu ngoba bona bekhuluma izinto ezayikhulunywa uKristu, bekhuluma izinto eziphambene nalezi bona bayishumayela amaRoma namaJuda ayishumayelayo. Base kuthiwa laba bangamaKristu. Ngayamagama ke igama elithi ubuKristu ngokutshele igama lendelelo noma igama lesethuko noma igama lokucwasa lowo muntu loyo ukuthi eish yazi lo ukhuluma kakhulu asivele simnike lelo gama lelo. Uyabona? Fana noma umuntu mhlambe endaweni okuthi uboleka abantu imali. Angithi igama lakho abakini abazange bathi umashonisa, kodwa ngesenzo senzayo bagcina sebethini? Bagcina sebethi umashonisa. Manje ke nabo ke uyothi mawuqhamuka kuthiwa kuqhamuka umashonisa, kusathiwa kuqhamuka umbatha noma kuqhamuka uNtuli noma kuqhamuka uMbhele. Sekuqhamuka umashonisa ngoba udume ngokuthi umashonisa endaweni. Manje nabafundi bakaJesu laba babedume ngani? Ngokuthi bona bafundisa ngemfundiso zikaKristu. Base bethi kulukela namhlanje ke laba sekuwamaKristu. Uyifunde lapha incwadini yezenzo 11 ku26 ithi kwaqala eAntiocha ukuthi abafundi babizwe ngani? Babizwe ngamaKristu. Kwakuyigama lendelelo lelo, akulona igama lokumhlonipha umuntu noma lokumnika iziqu noma lokumphakamisa, kodwa igama lokumdelela, igama lokumehlisa. Kuthe labantu laba thina sikhuluma ngobuthathu bukaNkulunkulu, bona balokhu bekhulume ngobunye bakhe. Sithi thina uJesu akadunyiswe, bona bathi wrong. Anikwazi ukudumisa uJesu. uJesu uyasho ngomlomo wakhe wayengazange uzodunyiswa. Sasihamba naye akukaze nangelilodwa ilanga avuma ukudunyiswa. Manje nimdumisa kanjani? Njengoba uJesu naye babeplane ukumbulala bahluleka. Sisazofika kuleyo ukuthi ngempela bambulala yini uJesu noma bambulalanga. Kodwa sengikutshelile ngibhobozela ithumba ngithi bahluleka. Ngizokuprova futhi lokho from eBhayibhelini ukuthi uJesu azange bambulale. Sizothi mase sikuprovile ke lokho, wena ke okholelwa ku-Good Friday ukuthi uJesu wafa wale ngesiphambanweni ngenxa yezono zakho. 1, yiziphi izono zakhe ayifela? Kuzo zonke lezono ezingako nazo kumanje wafela ziphi uJesu? Wayefela zonke. Mangabe wayefela zonke kungani uye kwahlulelweni? Mayengayifelanga zonke, wafela half, wafela ziphi?
Uma ngabe ngempela uJesu wakufela, wena usafelani? Usafelani wena? Namba abantwana bangamaphahla noma bangamawele, oyedwa mayegangile wabaleka, kubulungiswa yini ukuthi kujeziswe lo munye ngobe yiwele ngobe yiphahla? Abukho ubulungiswa lapho. So uJesu wafela zonke izona zabantu umhlaba wonke, ngithi manje abantu basafelana. Umbuzo nje straightforward lo, abantu basafelana. Uma ngabe ngempela uJesu ke okay engafelanga ukuthi abantu bangafi, kulungile abantu abafe, wafela izono zabo, kungani abantu bayokwahlulelweni? Bayokwahlulelwa ngaziphi ngoba uJesu wayefela zonke izono zabantu? Amampunge layo, uhubhu kaBhejane, bashaya ngempi iphindiwe, ayikho leyo nto. Lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi ne-Good Friday amampunge, uhubhu kaBhejane, basengele imithiyo, bashaya ngempi iphindiwe. Ngisazoyikhipha ivideo ekhuluma straight ngaloko, ngiyikhoda khona la eBhayibhelini. uJesu eyikhulumela ngomlomo wakhe yena ukuthi akazange afe. Ngikutholile lokho mina kwiHoly Quran ukuthi uJesu akazange afe, kodwa naseBhayibhelini sengikutholile ukuthi uJesu yena ngomlomo wakhe eBhayibhelini uyasho ukuthi akazange afe, kodwa akasikho lapho. Sila ekuthenini labantu laba abagqugquzela inkolo yobuKristu, inkolo engekho, inkolo yobusathane ekhandwe yibo ngoba befuna ukudukisa thina ngayo. Yibona abashintsha igama lika Yeshua bathi uJesu, yibona abashintsha igama lika Yahweh bathi uJehova ngoba befuna ukuthi sikhonze labo sathane babo, bona beyamaroma ababakhonzayo. Wona lama Roma khona namhlanje, ngene emathempelini abo uzoyibona izithombe. Kodwa uNkulunkulu utheni ungazenzeli izithombe? Ngena ke emasontweni uzoyibona, ungena nje sangweni uhlangana nesithombe simhlophe kuthiwa uMaria ocebileyo, bakhonza umuntu owayephila emhlabeni. Umehluko neRoma, umehluko kuKhristiyeni neRoma awukho. iRoma likhonza uMaria ocebileyo, isithombe sika Maria umuntu owayephila emhlabeni. UmKristu ukhonza uKristu uJesu umuntu owayephila emhlabeni, baze benza izithombe ngaye. Izithombe ezingekho, yayikuphi ikhamera ngesikhathi sika Jesu noMaria? Kodwa namhlanje sinezithombe kaJesu nezithombe zoMaria. uNkulunkulu ethe akayifuni izithombe, kodwa nazi izithombe bayazenza. So amaRoma yiwona aletha inkolo yobuKristu kwisizwe esimnyama, nesizwe esimnyama semukela sidukiswa. Umuntu wakithi eAfrika, uma ungumKristu ukholelwa entweni eyize, udukile. Ngiyaxolisa ukuthi ngilibeke ngaleyo ndlela, kodwa udukile futhi awudukanga, udukisiwe ngoba angeke usuke nje uyidukela uthanda. Udukisiwe. Mawungangikholwa ngithe ngena ku-YouTube uze ukuthi uPope uthini ngamaRoma ukuthi asidukise kanjani. Uthi for 2000 years siqambela abantu amanga, isikhathi samaqiniso sifikile. Kukuweke mfowethu, kukuweke dadewethu ukuthi lento engikutshela yona uyayibona noma uyibona. Kubafundisi bonke, kuma motivational speakers wonke akhona, angeke ngibale abantu ngamagama. Bayazaza ba ama motivational speakers, bayazaza ba abafundisi, bayazaza ba abaholi, bayazaza ba abaphathi. Kubafundisi ngithi bafundisi, abuphele ubufundisi manje, nishintshe nibe abafundisi. Shintsha manje ufundise iqiniso njengoba ulibona eBhayibhelini linjalo. Uyeke ukuba umfundisi, ngoba ukuba umfundisi kwenza ukuthi ube umuntu wenkohlisi, ukhohlisa abantu ngento nawe ongayazi. Nali iqiniso eBhayibhelini, wena mfundisi uyaliphendukezela, udukisa izimvu zakho oyiphethe enkonzweni. Awuzenzi, ungene umoya wenkohliso. Awuzenzi, ungene umoya wenkohliso. Uyalibona iqiniso phambi kwamehlo akho eBhayibhelini, kodwa wena uzitshelile ukuthi wena uzoqhubeka ukhohlise ngoba uyini? Awuyena umfundisi, kodwa ungumfundisi. Uneziqu, ugcotshiwe, ubekiwe wena ukuthi kube uwe odukisa izimvu, kube uwe odukisa izingane zabantu ngoba zikwethemba. Namhlanje ngiyawageqa amagula, ngiyaliveza iqiniso njengoba linjalo. Olizwile ulizwile, ongalizwanga akalizwanga, akekho futhi ozothi akalizwanga. Olilandelile ulilandelile, ongalilandeli ulungile angalilandeli. Kodwa ngelinye ilanga sonke singaba kwamdluli, siyadlula kulomhlaba. Ayocaca amaqiniso umuntu mangabe sefika ethuneni, ayocaca amaqiniso umuntu esemile phambi komdali wakhe.
Akekho umuntu ongekame phambi komdali wakhe. Ngisho uJesu lo khonzwayo naye ithi incwadi engcwele uyobe emile naye ebuzwa. Jesu lo uyobe ehlulelwa naye. Ngazo lezi zinto lezi abantu abazikhulumayo ngaye. uYeshua ke ngolimi lwakhe lwangempela ngegama lakhe langempela alethwe abazali bakhe. Kodwa ngaleli nini esenilijwayele lenkohliso enikhohliswe ngalo amaRoma uJesu ke uyobe ehlulelwa naye ebuzwa. Njengoba esho naye ethi abanye bayoza kimi bathi Nkosi Nkosi, asizange yini selapha abagulayo ngegama lakho? Asizange yini sinyathela amadimoni ngegama lakho? Asizange yini sishumayeza abantu ngegama lakho? uJesu uthi ngiyothi sukani phambi kwami anginazi, hambani la kade nisebenzela khona. Alikuthusi wena lelo gama lelo. Uqinisile uJesu ngoba ngempela wayengazelanga umhlaba wonke. Wayengazelanga umhlaba wonke. Ikhona ivideo yami ethi inkinga kaKristu nobuKristu. Uwabheke lawo mavideo lawo, ngiyakutshela ukuthi uJesu wayethunywe kuphi, kusho yena ngomlomo wakhe. Uma ngabe ungakayiboni, vula uMateyu 15 uyiqale ku21 ugcine ku24 uze ukuthi uJesu uthini. Uvule uMateyu 10 uyiqale from kuverse 6 uze ukuthi uJesu ukuthi uthini mayefika la emhlabeni. Uthi yena uthunyelwe kobani? Akathunyelwanga kuyo yonke lenkumbula le namhlanje eyitshela ukuthi ikhonzi zikaJesu. Amampunge leyo nto ayikho. Amanga uhubhu kaBhejane inkohliso esikhohlisiwe. Abantu abamaRoma. Ngisaphinda futhi ngithi bheka i-distance between iVatican, iRome, iItaly neJerusalem noma noIsrael. Noma neBethlehem noma neGibhithe. Bheka i-distance ukuthi bakude kanjani lawo bantu laba basikhohlisayo. Hayi ukuthi iqiniso abalazi, bayalazi iqiniso. Balifakile la eBhayibhelini. Abantu abangafuni ukulibona noma belibona benza ngamabomu umthetho bewazi. Salikhuluma ke thina iqiniso ngoba nandi siyalibona. Angeke sihlale neqiniso silazi. Umdala uthi asilikhiphe. Uma silibona iqiniso asilikhiphe. Lalela ke, emva kwezenzo sekulandela ini manje kwabaseRoma. Sengena bona ke laba basidukisileke manje. Ngena laba baseRoma ke manje. Izenzo ikaPawulu seqala manje ngena kwabaseRoma manje ziyaqhubeka izenzo. Yizi zenzo lezi eziqhubekayo zani zokudukisa abantu. Mawufuna ukubona ukuthi ngempela uPawulu wabadukisa abantu, funda incwadi yabaseKorinte bokuqala isahluko u15 uyiqale kuverse 1 uze uyophuma nayo ku22 umuzi ukuthi uPawulu uthini. Uyaconfess uPawulu ukuthi vele yena abantu wayebadukisa, kodwa wayengazenzeli yena, wayenika imbhalo ukuthi akafundisa abantu kanje, akadukisa abantu kanje. Abantu bakholele entweni eyize ngoba naye wayeshumayelize. Kusho uPawulu, akushe kambathi ingane. Vula amehlo ke eAfrika. Isikhathi sisekhona. Ngoba once wacimezwa kokugcina it's over. Akusekho ukuphenduka ngale kwethuna. Umuntu kumele aphenduke esesela. Ulibona iqiniso usesela, ulilandela usasela. Ungayitsheli ukuthi uzofika ngale kwethuna bese uyaphenduka. Ayikho leyo nto leyo. Lalela ke kwabaseRoma. Ukusuka lapho amazwe kaseRoma wonke la. AbaseKorinte bokuqala, AbaseKorinte besibili, iRoma yonke lamazwe aseItaly wonke la engikhuluma ngawo manje. AbaseGalatia, AbaseEfesu, AbaseFilipi, AbaseKolose, AbaseThesalonika bokuqala nabaseThesalonika besibili kuTimotheyu. uTimotheyu umfana owayefundiswa yilokuzana ivangeli lamanga uPawulu. uTimotheyu umfana owayefundiswa ivangeli lamanga uPawulu, naye ngazi Nkosi yami isikepseli senkosi naso sithi silandele ukholo ngoba kuumfana omncane efundiswa umuntu omdala. Kanti umfundisi izelezo, umfundisa amanga, uTimotheyu ke loyo. From there bese kuba uTito, bese kuba uFilimoni, bese kuba amaHebheru, ekaJakobe, ekaPetru. uPetru ke uyena ke umfundi kaJesu lo abambopha mawufunda izenzo lapha ku12. Uyena umfundi kaJesu ke lona naye owayesegeqa amagula naye ngakwaziyo. uPetru oqala, uPetru wesibili, bese kuba kaJohane oqala noJohane wesibili noJohane wesithathu. Angibazi ke labo Johane labo ukuthi uJohane oyedwa noma bayahluka njengoba nje kuthiwa Johane 1, uJohane wesibili noma uJohane wesithathu. Kusaqhubeka njalo kudlala uBlack Mampatile, kudlala umacashelana ngathi. Bese kuba kaJuda. uJuda owubani? Oyindodana kaJakobe. uJuda indodana kabani?
indodana kaJakobe mawukhumbula kahle amadodana kaJakobe wayenamadodana amangaki wayenamadodana awu12 eyodwa yawo uJuda okuvela kuzo lesizwe lesamaJuda esizibize ngaye okuyiso lesesidukisa abantu umhlaba ungaka sihlangene namaRoma akatholika phakathi kwawo amaRoma amaJuda futhi akhona uzobheka ukuthi ke ngekhathi kaJesu kwakhona abaSadusi kukhona abaFarisi kukhona kukhona ababhali namhlanje sinabo labo bantu labo angeke ngibabize ngamagama bayazazi umSadusi ke umuntu onjani umSadusi umuntu othi libona iqiniso angalamukeli mayeqeda vimba abantu ababona iqiniso ukuthi baye eqinisweni umSadusi loyo bese kuba khona kumFarisi umFarisi ke umuntu onjani umuntu ozenza sengathi uyikholwa maye namakholwa uyikholwa maye namalulwane uyilulwane maye namagundwane uyigundwane umFarisi ke loyo umuntu ongazazi ukuthi umephi ombaqambile kolimi lenyoka bese kuba ababhali ke the scribes hayi bayabhala ke labo ke yibo ke laba ke sikhuluma ngabo ke laba okuyiba ababhalele iBhayibheli lesikhuluma ngalo abadukisi boqala nabogcina ke laba ababhali nje uzwa thiyo nje the Bible Society isho njalo ithi inhlangano yeBhayibheli Bible Society isho njalo yayibona ithi the Bible Society of South Africa yabona inhlangano yeBhayibheli yaseNingizimu Afrika ababhali ke labo ke bonke labantu engikhuluma ngabo baqhutshwa umoya kaSathane abazenzi ababhali babhala amanga badukisa abantu ngamanga abaFarisi bayalazi iqiniso kodwa benza ngathi iqiniso abalazi bayalazi iqiniso bashumeza abantu amanga badukisa abantu bakaNkuluNkulu ngamanga iqiniso beyibalazi bayaFarisi lawo bantu lawo bazenza amakholwa bese kuba abaSadusi bayalazi iqiniso abafuna ukulamukela abagcini ngaloko benzani bavimba nabantu abathi baye eqinisweni babavimba babashaba bababulala mawuqala nje ukuthi ukhuluma iqiniso labantu ababulala umfundi kaJesu uJakobe babopha noPetro abaSadusi ke labo behlangene nabaFarisi ngoba babengafuni ukuthi kukhulunywe leqiniso lobunye bikaNkuluNkulu leli elalishunyezwa uJesu esikuthola encwadini eziningi la uJesu ekhuluma ngazo khona sengivala ke mfowethu sengivala ke eAfrika omuhle sengivala ke dadewethu sengivala ke mama wami sengivala ke babami sengivala ke mkhulu wami sengivala ke gogo wami sengivala ke mntanami vula amehlo umdali uyakuthanda umdali mayesakuthumelela abantu abafana nathi abazokuvula amehlo vula amehlo ulibone iqiniso njengoba linjalo ngiyaphinda futhi angishongo ukuthi abantu babe amaMuslim ngithi abantu mabalazi iqiniso njengoba linjalo mina sengiyiMuslim ngoba iqiniso ngalithola ngalibona ngishilo ngathi ngisazokuprovela from eBhayibhelini ukuthi kwaJesu loyo kanye nabafundi bakhe babe amaMuslim nabo bonke abaprofeti okukhulunywa ngabo la eBhayibhelini babe amaMuslim nabo yingani ngisho njalo ngoba bonke babekhuluma ngobunye bukaNkuluNkulu wonke umuntu okhulunywa ngobunye bukaNkuluNkulu othi akekho onolungelo lokukhonzwa ngaphandle kukaMvelinqangi ngaphandle kukaAllah angamhlanganisi nalutho uAllah akanabalingani uAllah akanazifaniso uAllah akanabancedisi uAllah akazali akazalwanga endalweni kaAllah ayikho into efana naye bese evuma bonke abaprofeti bakaAllah kusukela kwisithunywa sokuqala uAdam esathunyelwa emhlabeni uzogcina kwisithunywa sokugcina uprofeti isithunywa sakhe uMuhammad sallallahu alayhi wasallam ukuthula kube kubo bonke abaprofeti lo muntu loyo uyena ozithobayo ngaphansi kwentando kaAllah umvelinqangi uyena lo muntu loyo obizwa ngeMuslim ngoba uzithobile ngaphansi kwentando kaAllah ongusalam okunguye oletha ukuthula emhlabeni ngaphansi kwenkolo yani yobu-Islam inkolo yokuzehlisa inkolo yokuzithoba inkolo yokwamukela iqiniso njengoba linjalo ungalixubi ungahlali phekwe iqiniso ulazi nangoku umuntu oyiMuslim angufostike ukuthi nawe ungene kule nkolo yokuthi ube yiMuslim kodwa uma ukwenzile lokho kuyoba yinto enhle for wena ngoba uyabonisa ukuthi iqiniso libonile kodwa mangaba ungenanga futhi ilungelo lakho uyotshela umdala ukuthi wathi usulibonile iqiniso wasudembeselelani wasugudulelani ithende iqiniso usulibonile kodwa ngithi ke wena
ongayithandi Islam kulungile ungayithandi, kodwa nandi iqiniso libone phambi kwamehlakho. And then ke incwadi ke yokugcina ke incwadi yani yesambulo. Isambulo sikabani? Isambulo sika Johana. Asazi ukuthi kulabo Johana sebebaliwe. Yimuphi ke lo Johana owambulelwa lesisambulo lesi? Enye impica abadala futhi leyo esishaywa ngayo, esiphicwa ngayo sibhekile. uJohana umbhaphatisi, uJohana lo ozala encwadini emva kwencwadi kaPetru, oqala noma wesibili noma wesithathu. Asazi ukuthi lesisambulo lesi sambulelwa muphi uJohana. Ikhona inkonzo abayibiza ngeAfrican Apostolic Church ecula ingoma ethi baningi abakholwayo kodwa abayiboni imfihlakalo yezulu. Sambulele Nkosi, sambulele nathi siyibone imfihlakalo yezulu. Nami ngisho njalo, ngithi engathi abantu bakithi bangembuleleka, umdala abavula amehlo, abalifunayo iqiniso balibone, bahlale eqinisweni. Uma ngabe kukhona ongakuzwisisi mayelana nalento le engiyikhulumayo, ungumfundisi, ungumholi, ungumphathi, uyi-motivational speaker, uhlala ekhaya uyimvu, ulandela umfundisi othize, ulandela umholi othize, ngicela ukuthi nazi iy'namba zami, ungesabi ukungithinta siyikhulume lento. Igama lami ngingu-Ishmayeli, ngunhlakanipho, nguSandaneze, ngumzwandile, nguLinda wakwambatha uShandu usontshikazi. Unsimu yentombi, intombi zivuna la ithanda, unsimu yenyoni, inyoni zidla la ithanda khona. Uma qhamuka kunyonyi insizwa kubaleka intombi, zibe zingesabi yena kodwa zisaba amasokazo. Untombi zimcela ukhisa, untombi zamhalela, iziyabule zensizwa inkunzi emanqindi. Yimi-ke loyo, umabona bulawe, umfazi omabele mato uncelisa ingane ngaphesheya komfula. Yimina-ke loyo, kumavula kuvaliwe. Yimi-ke loyo, isamba nesimo umgothula lezinye izumba engawulali. Nazi-ke inamba zami, 078-214-3189, 078-214-3189, 061-458-5537, 061-458-5537. Sigeqa amagula, siveza amaqiniso njengoba enjalo. Ukuthula kube kini nonke, nezibusiso nomusa kaMveli Nqangi, umusa kaMdali, univule ingqondo nibone iqiniso njengoba linjalo. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Ngenkulumo yami yokugcina ngithi udumo lonke lumfanele uAllah, okunguyena umondli wemihlaba yonke. Ngiyanimema-ke bafowethu, nginimemela eqinisweni. Birahmatik, ngomusa wakhe, ya arhamar rahimin, wena onomusa ukubedlula bonke abantu abanomusa. Walhamdulillahi rabbil alamin. Futhi ngithi udumo lukufanele wena wedwa ngoba uwena umondli wemihlaba yonke. Nginithanda nonke emakhaya.